ngiyaphuma kuwe mina, hayi ngiyaphuma. Hayi ngiyaphuma. Abantu noma sebakhuluma into engiyo, ngibatshela ngama-likes. We are not just here ukuthi sithandwe ngabantu, but we are here on this platform because it's a worldwide platform. You understand? So sila ukuze sizofundisa lengcosana efuna ukufundwa, you understand? Yenza izinto zibe ngcono, iphile kangcono. So uyangixaka ke mawuthi wena umuntu wesifazane yena uyaphela, umuntu wesilisa akaphili. Balala nobanda abantu besifazane. Wena ufuna ukungitshela ukuthi lapha eroundini lakho alikho le Grootman eli-1 elihawulisayo beliginqa ingane? Ayazodlala ngami wena. Or uyilo le Grootman ingakulwa kangaka. Adlala Brian masingali. Siyafundisana nje kuphela. Futhi asingakhohlisani. Ayikho into engiyikhulumela ama-likes nje la. Let anifuni ukuvuma induku masikhala ngakunina. Ngithanda masigadla ngale ezitheni zenu. Kodwa masigadla ngakini induku anithandi. Kodwa ke qiniso yalazi. Qiniso yalazi. Nani niyaphela. Nivithike induku engasavuki. Uthi uyachecka unashukela, una high blood, una next. Mara isasebenzi. Ishwabene ngathi grapes edale lomili. Akunakinga bafowethu. Manithi nina yikho lento engiyikhulumayo. Konke ku right bafowethu. Zadla idlula ikhanda. Jakho lapho.